Kithi bangalungelwa ilutho kaMamdunke. Bangalungelwa ilutho kaMamdunke. Hayibo, ngokumanje lo. Wenzani lapha? Hayibo. Lol. Uyanibingelela ukuthi njani ekseni. Siyaphila ndodakazi nonke nje abantu abamnirathi kwangathi kodwa ubuhla kaphilile nje kwenzakaleni. Hey singathi behlaselwa izibhobo nje malume ebusuku kodwa kubuye kwathuleka. Akodwa bocwabe nathula nje sibulawa umso. Kodwa wazi waguga kabi baba. Ngeke uyeke into engenasiqiniseko sayo. Hawu mani nobaba yini ngempela inkinga yenu? Hawu anike niyeke lento kanti yini ngafethu hayisuka. Hey lalela. Kuzomela lento siyilungise. Lo mfana azofunala la siqiniso. Ucabangela unkosikazi wakho uyothini ngale ndaba eseyizwe. Kwamndeni wami lothini. Wana mina nenkinga nomndeni wami. Wana unkosikazi wakho ngibheka kanjani? Ifa. Ngithi buhle kani kaMamdunke. Ifa makafe. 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 Buhle. Khuluma nani? Yini kwenzenjani? Buhle. Khuluma ngizwe ukuthi uthini. Buhle. Kodwa abantu bangifunani bonke Nkosi yami kangenzeni. Khuluma ngizwe ukuthi uthini. Buhle. Buhle. Akasimlalele mntana. Ya. Mzalane. Ubani? Baba. Hawu mama, angazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Mina bengizozibonela nje umngane wami obuhle. Uyawubona umlomo uyakazi? Yebo mama ngiyawubona. Iwona ke lengikhuluma ngamlomo. Ngithi uyingane kaMthakathi wena ngikufuna ukukubona la ekhaya. Ngicela ungiphumele. Hamba nje ngane. Hamba uphumele. Kodwa hamba mama. Nje abantu ukuthi hayibo umuntu kaMandla ahlelwa phethukelwa yinwele kwenze njani uMandla esebenza kahle kangaka. Uyabona sithena sami. Ingoba banaka abantu. Abantu bayathanda ukukhuluma into abangazazi. Oh sorry ancane baba nayi phone ikhala. Soxolo ukuphazamisa. Hello. Uzovele ngisho phela. Ngisho. Kwenzeke iphutha abanumekazi. Lento eshiyo seziqinisile. Ngaxolisa kakhulu. Yini oyixoliselani? Ey baba lana isimo siyabheda. Impilo nje ihambi kahle kubantu besimame. Ngithi ngithola isitetelegu siyashabalala. Akekho nje umuntu osifazana ofuna ukuhlala empilweni yami. Manje ngiyabona ukuthi baba wena umuntu ozongisiza. Oh ngiyakuzwa ndoda. Ndodana, awungisondezele la uqulaza umthakathi, awungisondezele uqulaza umthakathi nazi insizwa zikhala la kona kahle. Setshenzwe manje. Setshenzwe. Awumakhala nokwenze njani? Ngazana khala la kwenze njani? Sekumqabile ufa makhelwane. Hayi makhala. Sekumqabile. Akho Phela nawe yazi usibaba kuthiwa umfazi ohlakaniphile unjani? Oyakhaya nje. Kodwa oyisifula Uyayishibhisa. nje. Sakhimizi wethu. Mama, uyena lo mama othi wena uyathakatha. Okusho ukuthi wena obulale ubuhle. Uthini? Uthi mina ngabulala ubuhle. Wangibona? Wemfazi indini. Vele athakatha wena uzazi ukuthi athakatha. Ngangijwayele kabi mina. Lalela la indaba ukuthi yayi la isebenzi. Indaba ukuthi Uyazizwa uthi ngithatha ngikufunani. Ngikufunani ngicela. Ngiyafuna kimi. Mina ngifuna kimi. Ufunani? Ufunani mina ngicela. Yena ifuna Asilamule phela mfowethu. Yawathula manje nabafazi bobulalana. wangifunani. uba wena. Ngizokubamba. Uhlamba ngashoni yezwa. Uhlamba ngashoni. Adume bathathe. Ngisika mkhize njenga manje. Ngithi
Yo! Ayangiphoqa ngaphansi. Ayangiphoqa. Hayi. Lezo ngathi liyashintsha thina. Hey. Athi ngibone wathi kwenza kanjani. Uyabomndeni. Awucabanga ukuthi sivele siphuthume ngasekhaya ngoba uyalibona lezulu ukuthi liyahloba kanti futhi ngazi lisivalele khona la emaqeleni kanti uyazi na ukuthi akuhanjwa nenkomo izulu liduma. Hayi mfethu hayi seqiniseni asimane sisho sihambe manje Ayishishi khona ngempela ngoba manje sibe nenkinga Jenga manje. Ngithi uMamdungi adumele msase. So zweleka manje okhomba ukuthi umntana uthini. Awu, kasenjani manje futhi? Ungenjani manje Maria?